Ngiyacela, ngicela ukubuza kunina, kunina babiza abadala, ngabe le mvumo ngabe isahamba ngakho yini ngempela? Ngiyacela kunina, kunina babiza abadala, ngabe isahamba ngakho. Kodwa ngiyacela, ngicela ukubuza kunina, kunina babiza abadala, ngabe le mvumo ngabe isahamba ngakho yini ngempela? Ngiyacela ke ukubuza kunina, kunina babiza abadala, ngabe isahamba ngakho. Awuphela inena-ke, inena, inena khomba indlela yokubiza imvumo, ingakho ngibuza kuni phela inena-ke, inena nsizwa indala, inena khomba indlela yokubiza imvumo, ingakho ngibuza kuni. Awuphela inena-ke, inena nsizwa indala, inena khomba indlela yokubiza imvumo, ngakho ngibuza. Awukodwa uma kwenza, ngoba uma kwenza sidlala umgodlo, ngicela ningitshele, uma kwenza ngidlala umaskandi, ngicela phela inena khomba indlela yokubiza imvumo, ingakho ngibuza. Awukodwa uma kwenza, ngoba uma kwenza sidlala umgodlo, ngicela ningitshele, uma kwenza ngidlala umaskandi, ngicela phela inena, inena nsizwa indala, khomba indlela yokubiza imvumo, ingakho ngibuza. Awukodwa umgudlo, umgudle emgudlweni, umaskandi kwamaskandi, umaskandi, umgudlo, umgudle emgudlweni, umaskandi kwamaskandi, umaskandi, phela inena, inena yokubiza imvumo, ingakho ngibuza ngini. Bekufanele ngibonge-ke, bekufanele ngibonge-ke, bekufanele ngijabule-ke, angazi ngizobonga ngithini kini mafungami ngomsebenzi eningenzele wona kulesi sigodi sakithi esigqumeni. Inina kanjani? Sibalelo luqhaza awiphathe mani uzulbambile esigodini. Bekufanele ngibonge-ke, bekufanele ngijabule, angazi ngizobonga ngithini kini mabhukame ngomsebenzi eningenzele wona kulesi sigodi sakithi esigqumeni. Awuyixoxe indaba. Elena kanjani? Sibalelo Osulbambe Usulbaphile esigodini Siyokukafuba awunami ngiyabonga wemabhungu nakuwe zabatha. Siyasibongela umsebenzi wakho wenzile esigodini sakithi, nakuba zaziningi izinkinga owawubhekene nazo namaphekula sikhoni ngingabhekile ephumekhankaso emisana nentuthuko, intuthuko yale mvumo ngisho ukuba sawatha wenzani, wathatha ingoma wayinikeza izihambi, wathatha ingoma wayinikeza izifika namntwana. Ngithi zabatha-ke zabatha, sishayele ihlombe, siyasibongela ngomsebenzi wakho wenzile esigodini sakithi, nakuba zaziningi izinkinga owawubhekene nazo namaphekula sikhoni ngingazibekile ephumeni nentuthuko, intuthuko yale mvumo ngisho ukuba sakwatha wenzani, wathatha ingoma wayinikeza izihambi, wathatha ingoma wayinikeza izifika namtha. Awukodwa ngeke ngize ngikhohlwe ukubonga kunina sicukuthwane nanizitatanyiswa ngomsebenzi. Awukodwa ngomsebenzi wenzele phezulu esicongweni, bagijima bonke abalandeli kulandela, zogijima zonke izintatheli zothathela, zothatha zonikeza abanikazi. Awukodwa ngeke ngize ngikhohlwe ukubonga kunina sicukuthwane nanizitatanyiswa ngomsebenzi. Awukodwa ngomsebenzi wenzele phezulu esicongweni, bagijima bonke abalandeli bawulandela, zogijima zonke izintatheli zothathela, zothatha zonikeza abanikazi. Awukodwa phezu kokuba ngijabule, phezu kokuba ngijabule, kodwa nje ukhona omncane othanda ukungiphatha kabi nokungephula umoya. Kukhona abantu abahamba befafaza amanga, betshela bonke abalandeli ukuthi thina ingoma sayithwalela, ingoma ayikazithwalelwe futhi ingoma ayidlalwa ngawo. Awuphezu kokuba ngijabule, phezu kokuba ngijabule, kodwa nje kukhona omncane uthanda ukungiphatha kabi nokungephula. Kukhona abahamba befafaza amanga, betshela bonke abalandeli ukuthi thina ingoma sayithwalela, ingoma ayikazithwalelwe futhi ingoma ayifuna umqondo wakho nomhlangano. Awukodwa njengami njena, njengami ngalo ngakhiwa ngubaba, ubaba wami osengaseke emhlabeni, utshintshe ngembuzi, uthi unabe mkhaphile ukhomo okuthelayo uhlabana bethi hlabahlabananga ubaba. Awukodwa angazi ukuthi babe ngaphi, angazi ukuthi babe ongamhlanga ngibizweni banone mvumo. Awukodwa angazi ukuthi babe ngaphi, angazi ukuthi babe ngaphi, ngibizweni banone mvumo. Awukodwa ngithe mangifike Libanoni, ngithe mangifike Libanoni, sebenziseni bahloko maboka befundisi amamosilemu asibingele, assalamu alaikum, assalamu alaikum, athi ho ho ho. Awukodwa angazi ukuthi babe maphi, angazi ukuthi. Awodwa angazi ukuthi babe baphi Awodwa ngithe mangifike libhaloni Ngithi kwahlobo kwahlobo Befundisi amaMoslemu asibikele assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ho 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 ho. Ubambe la. Isiqu siyosala la emdlalweni, ngifuna ukuphathisa abantu umyalezo abazohamba nabo bagoduka. Nakho. Phumelani. Phumelani emnyango. Ekendalele. Phumelani emnyango wendalele. Kukhona omemezayo. Mhlaza umemeza ngale. Okukhona omemezayo. Yogigizayo phumelane emnyango lale. Phumelani emnyango welalele. Kukhona omemezayo. Yazi umemeza ngale. Uyixoxe mani. Okukhona omemezayo. Yogigizayo phumelane emnyango lale. Ungabe niyamuzwa uthini? Uyakhankasa. Uyakhankasa. Ucela ukuvotelwa akunelutho ilungelo lakho. Ungabe niyamuzwa uthini? Uyakhankasa. Uyakhankasa.